Alright, nginibingelele ngane zakwethu, niyaphila lapho? Ngiphile kakhulu mina ngane zakwethu. Khona elinye ivesi la ngifuna silishare. Yabona leli impela ke leli lizofaka ungilalele kahle ngane yakwethu la. Ngoba ngizokhuluma impela izinto nje ezinkulu ngane yakwethu. Cela ungilalele kahle, okay. AmaHubo chapter 15 verse 1 bese uyamiyeka u2 no3 no4 bese uya ku5. Lawo mavesi nje uthi ngane yakwethu 1 no5, yabona? ImaHubo Psalms chapter 15 verse 1 and 5, only those two verses now. Okay, la phezulu uverse 1 is a question bese kuthi umbuzo lo ubuzo uJehova phezulu, ubuzo umprofeti kaJehova bese ngezansi kuba impendulo ephendula uJehova, yabo? Ngizothi ngicacise bese ngiyalichaza leli verse leli, yabona? Okay, AmaHubo chapter 15 verse 1 no5. Phezulu khona umbuzo, ngezansi khona incazelo, khona impendulo evela kuJehova. Umprofeti lo uDavide akayibuza kuJehova. Okay, nanku ukumbuza akawubuza uJehova uDavide uthi, Jehova, ngubani oyakuhlala ethendeni lakho na? Ngubani oyakwakha entabeni yakho engcwele na? uDavide la ubuza uJehova uthi, uNkulunkulu, obani kahle abantu abangakhona ukuphila impilo eclean phambi kobuso bakho? Yabona, lithi ubani oyokuhlala ethendeni lakho, ngubani oyokuhlala entabeni yakho engcwele? Intaba engcwele kuchaza ukuthi uba kwi-presence kaNkulunkulu, uba phambi kaNkulunkulu ngobungcwele nangobuclean, yabo? Bese uNkulunkulu uyaphendula la ngezansi, yabo? Ngizolichaza leli verse la ngezansi ngoba lona kumele ngidiphe kulo, ngishona impela phansi ngidiphe kulo. Lithi uverse 5 uthi angithi uDavide ufike wabuza lapha phezulu uthi, ubani oyokuhlala ethendeni lakho na? Ngubani oyakwakha entabeni yakho engcwele na? Phezulu useyaphendula ke uJehova uthi kuverse 5 uthi uJehova uthi, ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale. Kunekhoma la but ngicela ukuma la, nansi indaba yami la ikhona khona. Lithi uDavide ubuza uthi, uNkulunkulu, ubani oyohlala ebusweni bakho, oyohlala kwi-presence yakho na? La phezulu kuverse 1 bese kuverse 2 uNkulunkulu uthi ongatsheleki umuntu ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale. La leli verse liqondise komashonisa, abantu ababolekisa imali ngokungekho emthethweni, yabo? Ukuthi ukubolekisa ngemali ngana kwethu ube umashonisa, ubolekisa ngemali akukho right phambi kaNkulunkulu, ku wrong, uyabona? Ubolekisa ngemali, yabo? Bese omunye uzothi kimi, hayi Sibusiso, hayi ukuthi ku wrong ubolekisa ngemali na? Ingani nabo Nedbank no Capitec na wonke lamakhampani lawo, Discovery Insurance, bani bayabolekisa ngemali, ngababala ngamagama amakhampani abolekisa ngemali, yabona? Uthi ushuthi uchaza ukuthi nalama khampani ngaba wrong, umuntu owaqala le khampani ngabe wrong naye? Cha, ukuboleka imali eCapitec noma iCapitec mayikuboleka imali ayikho wrong. Capitec ayinasono, even the owner of the Capitec akanasono. Because why? Because yena uyayikhokha intela. Khona ivesi elikhona la, ngisakhumbula kahle ukuthi mandawonaphi, kodwa la kwi-New Testament, kodwa likhuluma ngendaba ukuthi we must pay taxes. Umuntu owumashonisa, those people they don't pay taxes, no. And sonke siyazi ukuthi mawunemali eningi bese ungayibhadala intela, uSARS uyayithatha into zakho, ingane zakwethu, yabona? Uyayithatha into zakho uSARS, yabona? Because you must pay tax. So umuntu owumashonisa akabhadala intela akekho emthethweni kahle kahle, yabona? Uba nemali eningi ebolekisa abantu kangaka, omashonisa baze bekubulala ngisho ukubulala uma ungayikhokhi imali yabo. Kodwa sikaze sizwe kuthiwa iCapitec ihambile yayobulala mhlawumbe ubaba uShabalalo, yayobulala bani ongayikhokhanga imali yayo, because they are illegal, they are also paying tax. Yabona? Futhi babolekisa ngokusemthethweni, bazazi inyathelo kumele beyithathe mabeboleka imali, yabona? Yabona? So ngizamula la ingane zakwethu ukuthi umuntu owumashonisa wrong ubolekisa imali, because number 1 akekho emthethweni, number 2 bakubulala ngisho ukubulala umashonisa, or bethatha ama-fridge akho mabefika kwakhe, yabona? Because ku-wrong nganokuthi abayibhadala intela. Bese ukuthi Capitec na wonke lamakhampani abolekisa ngemali, bona ama-right, even the owner of the Capitec akanaso isono, because uyayibhadala intela, yabona? Intela ezwini lenkosi ibhaliwe la eBhayibhelini ukuthi fanele siyibhadala intela, singayibalekile, ngoba mangayibhadala intela bayayithatha into zakho. They repossess all your possessions. They took all your possessions, no. So ngizamula la ingane zakwethu ukuthi ukubolekisa ngemali kuba umashonisa ku wrong lapho. Akusho mina, kusho izwi lenkosi, ingane zakwethu. La ezwini lenkosi akubhalanga ukuthi umashonisa akavumelekile, kubhalwe ukuthi otsheleka umuntu imali yakhe ubizale, ukuthi ufike uboleka u100 ubuso no50 phezulu no40. Yonke nje lento leyo ngamashonisa ngale ku wrong, yabona? Angicabanga ukuthi kuyezwakala ingane zakwethu. Singaphikisani, akusho mina, kusho izwi lenkosi, yabona? Nawe ungalifunda AmaHubo chapter 15 verse 1, iquestion lapha phezulu yabuza uDavide, bese lapha ku verse 5 i-answer kaNkulunkulu, yabona? Ngiyabonga.